Sanibonani. Igama lami nguNdoni, ikhaya iseMpangeni. Ngila kwiMbokodo, uma sikhuluma ngengoma siphinde sikhulume ngezomculo. Ngifisa ukuthatha ithuba ngibonge kubahlonishwa bonke, ngibonge kubafowethu abathe baba yingxenye namhlanje. Angifuni ukuqamba amanga, ngifuna ukubonga ukuthi isikhale besinaso sokuhlezi sisalele emuva siyiMbokodo kubukeka ngazuthi ushintsho olukhulu kakhulu. Kuyingoma kazwelonke ithuba silitholile sizintokazi, ngicabanga ukuthi iqala saselishumi, okuyinto engajwayelekanga. Kanjalo futhi uma sizoza emcimbini yomaskandi umehluko mkhulu kakhulu. Sibonga ukulalelwa, sibonga ukuhlonishwa, sibonga ukunikwa ithuba ngoba siyakhumbula uma sibuyela emuva ukuthi iMbokodo beyaziwa njengabantu abahlala ekhaya, abanganikwa ithuba, abaphekayo benze imisebenzi. Kodwa namhlanje siyakwazi ukungena sime ney'nsizwa, sinikwe ithuba, sigibele esiteji ngale kokukhunjuzwa ukuthi singabantu besifazane. Nakona futhi lo nyaka njengoba ngimi phambi kwenu siphinde samenyezwa kwathiwa cha ntokazi ningabe nisasala emuva, iMbokodo siyayidinga. Njengoba siqalile sithe yingoma kazwelonke, okusho ukuthi kuvumeleke wonke umuntu, akekho kumele ezizwe obulili obuncane. Kanjalo ngisho sekuyiwa emaholweni kwaba neqiniso, iy'nsizwa ezazikuthola sasikubamba kufana siyiMbokodo. Ngicela ukubonga kakhulu nje ithuba enithe nasipha lona kuyingoma. Kanjalo futhi kade ngibona uhla kuma-National Ingoma Awards, sinazo iy'ntokazi. Sizokhumbula-ke ukuthi siney'ntokazi ey'nekhono, singabala iy'ngane omgijimi enizaziyo, eniqala ukuzazi kuyona futhi ingoma kazwelonke. Nami futhi engiqala ukuhlangana nazo ngesikhathi ngimemezela ukuthi nansi ingoma kazwelonke, omehlo, iy'ngane eniy'thanda kakhulu ey'khona kuma-social media, kanjalo ukuze kuzongena ey'ntombini. Kulithuba elikhulu kakhulu ukuthi silokhu sibona abantu besifazane begqugqumezelwa njengey'ngane ey'hlolwayo. Engifisa kuyinto okumele siyibuyise kakhulu kuyiMbokodo ukuthi ukuyigcina kubaluleke kangakanani, kanjalo nokuthi iy'mele. Ngicabanga lokhu ezokuhlomula namhlanje kuyoyikhulisa iy'ngane njengoba yihlolwa, seziyokwazi nokuthenga iy'mpahla zokuthi zingihlangene ngiyathula. Sembelikhulu Ndoni, siyabonga kakhulu ngonyaka wethu.